Inhlanga zemali zatholakala, mkhonto bezinyanga amacala zikhona inhlanga zemali. Ngake ngakhuluma kakhulu ngonwabu, ngathi unwabu liyasebenza kakhulu, ilimi lonwabu lidonsa inhlanhla ngendlela zonke ezahlukahlukene. Inhlanhla yelimi lonwabu inamandla ngoba unwabu lisimahlili la bese lidla into ele lidonse ngelimi, lithi ngelimi lidonse lidle. So ngakhona futhi ngakhuluma ngesandla sonwabu. Ngasandla sonwabu siyakwazi ukubamba into, ibambelele, ihlale kuwe, nihlaliseke, ukuthi into yonke ingakuphunyuki. Noma ngabe uthi uyasebenza, uthola umsebenzi we-temporary, umsebenzi ongasapheli, noma bathi i-contract bayi-renew, iphele, bayi-renew, iphele, bayi-renew, baphuma abanye womlebulusele, baphuma abanye womlebulusele, indoda yakho ihlale ihlaliseke, ungashiwa amadoda. Lento yakho lokuthi umuntu ulale nayo ihambe, uthole enye nayo ihambe, uthole enye nayo ihambe, uyaqeda amadoda wezwe lonke. Ngasho amadoda yonke into uma ibamba ihlale, nemali ihlale. Kunomuntu osebenzayo, uyayithola imali, uyahola, makakazi ukuthi uyenza nje, yazi akasi. Sandla sonwabu siyakulekelela ukuthi imali ikwazi ukuhlala. Ngakho-ke kunomuthi sesiwuhlanganisile, kunelimi lonwabu nesandla sonwabu ngaphakathi. Mase uphela igama lakhona zithini? Yinhlanga zemali. Khumbula, ulimi lonwabu lenzani? Into zinhlanhla ngendlela zonke zahlukahlukene. Isandla senzani? Sibambe into ibambelele. So sizinhlanga zemali ziyatholakala kamkhulu beyise inyanga yamacala. Uyasebenza, awusebenzi, unebhizinisi, awunabhizinisi, usebenzela umuntu, uyisebenzela wena, inhlanga zemali ziyafuneka, uyazi-deserve ukuze imali ikwazi ukuhlala. Ngahona namhlanje, kusasa imali seyiphelile. Ona uhola manje isiqinqi, ah, azolandela nama SMS, qinqi qinqi qinqi, ikoloto, ama debit order akulandela uze ubaleke u-block, usaba nokuphendula ifoni, zikhlela la igolodi la ifoni bayaqala, usaba nokuyiphendula. Khona inhlanga zemali ayiphele lenyaka, nyaka unyaka omusha, qala impilo yakho kahle manje, cala impilo yakho kahle nyaka omusha. Noma ngabe bakushaya, bakuthebula ukuthi imali yakho ingahlali kuwe, bakusebenza ngemali yakho, inhlanhla zamali zakwazi ukuyibuyisa leyo nhlanhla leyo, imali ihlale, imali ikuthande wena, imali nibe masinolimi, nibe ne-bond nemali, nizwane man. So ucaba la, ucabe la, ucabe la, ucabe la, siyozwa ngamva kwaloko, sibone ukuthi lo nyaka lo uzophela futhi unganayo imoto wena la, sibone ukuthi lo nyaka lo uzophela unganawo umuzi wena la, sibone ukuthi lo nyaka lo uzophela ungabhadala ngezonke iy'kweleti zakho wena la. Akukhululeke man, makokota abantu ngithekele nkema uyayifihla, bazokubulala abantu. Khokha imali zabantu, thola imali isehlala esandleni sakho. Isandla sona sikhona, inhlanga zemali sasisebenza la ekhaya, sekunikeza zona imali ihlala ihlaliseke. There's no problem solution ukuze benkinga kusho khona lesixazululo.